Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibandlu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo ukuthi sasigcinile. Salibona usuku lwanamhlanje. Unyaka uyatsheka, uya ngokuphela. Kodwa ke thina sinikela ukuphila kwethu kuye ngoba kuphethwe uyena ngqo ngezandla zakhe. Siyambonga nje ngendlela emangalisayo, siyamdumisa. Usuku ke namhlanje lwangumgqibelo ngokugcinwa inkosi kusasa sobe sisezinkonzweni. Angazi-ke ukuthi laba bebelovile ngomhla ka-25 Disemba basazolova yini nangomhla ka-28 Disemba. Kusasa-ke bazalwane silindele ireport kubefundisi. Silindele ireport kubefundisi. Mhla ka-25 ngathalalisa ngereport, noma kukhona-ke abayilethile kodwa ngathalalisa ngoba ngangizama ukugcizelela ukuthi asiphoqi umuntu ukuthi abantu bakhonze mhla ka-25. Kusasa usuku lwenkosi. Kusasa usuku lwenkosi siyakhonza ngalo. Ngilindele ireport kubefundisi. Angidlule la. Njengamanje ngithe asithumeli lutho. Akukho nje sikuthumelayo. Asithumeli lutho, ukungenisa abantu, ukubhuka nokwenza noma yini. Bakhona kokhanda limtshelo kwakhe. Bayaqhubeka. Bengiphendula ama-messages amadala. Ngicela ungaphenduli. Sengize ngenza i-message ethi ungaphenduli. Khona bavela acabanga ukuthi akaphendulile umuntu mayethe amen. Kanti phela usuphendulile, usuwandisile ama-message. Isingavalwa nje ifone ngenxa yale yakho ethi amen. So ngiyacela njengamanje ake siphole kancane, ake siphole. Kunabantu abebevalelekile bethunyeliwe. Ngicela ukuthi-ke ngizama ukufaka bona emva kwenkonzo. Why ngizithanda ukubafaka emva kwenkonzo? Ngoba ngazi uma nabo bazovalwa yini. Ababaningi kakhulu bancane iblento yami. Ababaningi kakhulu bancane. Angikwazi ukubabala kahle kodwa bancane. So ngicela ukuthi-ke ngifake bona. Indlela engicabanga ukuthi sizoqhubha ngayo ngizoyiconfirma khona manje. Angisezufaka abantu. Kodwa umuntu onabantu uzongithumelela ngitshela babunzibande nginabantu abawu5. Noma-ke mayithanda abathumele abantu abawu5. Mina ngizobasave ngapha kuma contacts, hayi ku WhatsApp. Ngizobasave kuma contacts. Emva kwalokho bese ngithumelele wena oletha abantu i-invite ye-group yakho ukuze ubathatheke wena ubathumelele lama-invite bangene ngawo. Bazongena ngama-invite abantu ngoba mina mangifaka abantu ngiyapenalize, angazi ngoneni ngempela. Ngake ngafaka lo 111 ngancoma ukuthi ngiyaqala ufaka 111 abavalwa ayivalwa ngefoni. Manje iyavalwa, valelwa abantu abawu20 25, angazi kwenzakalani. So ke nginesicelo ke sokuthi ke thumelane abantu kodwa ngisezubafaka, ngizobasave. Isizathu esidala ngibasave nginganithumeleli kuphela i-invite ingoba bazongena bengena amagama nebongo, kuzongena inamba. Futhi ke uma umuntu usumnikile invite ngicela ugcizelele ukuthi ama-emoji asiwafake. Ngoba uzothengena omunye abonge nge-emoji ukuthi ungenile abesephuma. Angazi uma ukuzwa lokho. Uzobonga nge-emoji ukuthi ungenile bese ngimkhipha ngimblock. So ke batshelene abantu ukuthi abasusebenzise ama-emoji. So nisazobaletha abantu ngendlela enibaletha ngayo. Mina ngizokuthumelela i-invite eyodwa. Wena uzokwazi ukuyithumelela laba bantu. Sekuyakuphoqa ke wena ubungabasave. Kufanele ubasave nawe ku WhatsApp wakho. Ubone bano WhatsApp. Bese ubathumelela yona le invite. Njobusuku uthumela inkonzo, uthumele bonke mabe u4 5 bathumelele i-invite ukuthi abangene ngayo. Mina bazothi mabengena kufanele ngiauthorize futhi mina. Ngizobe sengimbona umuntu evela ngegama ngoba uzobe connecte negama lakhe elivele selihambe phambili.
mlethe nje wade umletha kodwa angisezobafaka, ngizokuthumelela i-invite eyodwa nje kodwa kufanele ungitshela ukuthi ufuna ufaka abantu. Ninganikezani-ke le invite, ngiyacela, ngoba kuzongena abantu abangaseyiviwe. Ninganikezani, unike ukholegi wakhe i-invite. Nabo laba bantu uma kungenzeka batshele ukuthi mase bengenile ayidelete umuntu i-invite, ayidelete, ngoba ngicela lolu hlobo lama-invite engizoluthumela olunga-expire kodwa nginaliqiniso, kodwa akayidelete nje lo uma esengenile. Kodwa okukhulu engikucelayo, abantu angisezobafaka, ngizobafaka, ngizothumelela wena oletha abantu i-invite, nomlethe wamunye nomlethe abangaki, invite eyodwa iyosebenza. Sinenkinga-ke ka-group number 1. Umuntu oku-group number 1 ngizomthumelela ama-invite awu-2. I-invite ka-group 1 ne-invite ka-group 11. Uzobe usuyabuka kuqala uma ubona ukuthi abantu bawu-10, 24 kusho ukuthi igroup igcwele, mnikeze igroup invite ka-group number 11. Nina baku-group 1 nizothola ama-group invite awu-2. Angizowafaka ekhaya lezo ama-invite ngoba kuzongena noma ubani. Ngizonika umuntu ongilethela umuntu bese ngimnikeza 2 uma kwa-group 1, invite ka-group 1 ne-invite ka-group 11. Kodwa uma kwa-group kunoma iphenye ngomnika invite yakhona azagcwala ama-group. Mayesithi 10, 24 igroup yakhe igcwele, kushuthi wena sofuna ukuthola i-invite ka-group 11 ngoba u-11 unabantu average ka-200, kusele u-800 wonke bafike kwi-1000. So kusho ukuthi sisazogcwalisana ama-group enu bese sifida ugroup 11 sonke. Kodwa ke nigcwalisa ama-group enu, uyibuka igroup yakho ukuthi injani. Khona ama-group angafaki bantu ayehla nje aseko-930 something, 940 something, abheke phi below 900. Leyo ma-group-ke abantu abanamavila angazi ngempela sizowenza njani, kodwa ke kunama-group amavila awafaki bantu. Angidluleke lapho ngiye enkonzweni bekungeyona isimemezelo ngisazophinda futhi ngisenze. Bengenzela ukuthi masingena enkonzweni wonke umuntu uthi mayelalela inkonzo ayizwe lento abese comply, ngoba abanye abanendaba nalento ethi umyalezo semqoka, hayi abanendaba nawo, bayibambe nje. Mhlawumbe enkonzweni-ke ngizobabamba labo bantu angazi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Babonise abantu ukuthi-ke ake siguqe sikhuleke siye enkonzweni yosuku. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo njengamanje ukuthi uphinde usihlanganise kuzo lezi insuku. Kodwa sibonga ukuthi Nkosi unethuba nathi sinethuba nawe okulalela ukuthi uthini. Busisa-ke le nkonzo, busise bonke abantu abalalele, babusise ngiyacela, ngoba badelile imingcebeleko, badelile ifestive, bakhetha ukulalela wena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, bangcwele, siyamdumisa. Akekho ufana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. Sendabeni yethu esithola lapha kuLuke. Ngizofunda uLuke chapter 9 verse 23 no 24. Bese ngiyakhona indaba engishiyile izolo. Ngathi izothatha isikhathi. Kuthiwa mangibuyele kuyona-ke ngiyoyicacisa. Luke chapter 9 verse 23 and 24. Wayesethi kubo bonke, uma umuntu ethanda ukuze emva kwami, makazidele athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Verse number 24. Ngokuba yilona loyo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho, kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Ngibe sengithinta-ke uMathewu chapter 10 ngaqala ku-verse 34 othi, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni. Angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Yebo, ngize ukuphambanisa umuntu noyise, nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala. Verse number 36. Nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe.
37 othanda uyise nonina kunami kangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami kangifanele, nongathabathi isiphambano sakhe angilandele kangifanele. Ngifisa ukuthi-ke ngicacise uverse 34 kuya ku-36 ngoba simshiya lenga. Inkosi ithi mangashiyi kulenga kanje abantu bazolithatha njengoba linjalo izwi livele linjalo kodwa lifuna ukuchazwa. Uthi 34 ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni, angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Yini umsebenzi wenkemba? Umsebenzi wenkemba ukubulala. Umsebenzi wenkemba ukusika. Umsebenzi wenkemba isika ihlukanise. Iyabulala, iyasika, iyahlukanisa ekusikile umphathi wayo ekwenza. Nkemba ke leyo. Mufuna ukushaya ikhanda uhlonze nomzimba, ngenkemba uyakwenza lokho. Mufuna ukusika nje uqaqe isifuba somuntu uzivele obala, ungahlukanisi kodwa ngenkemba uyakwenza lokho. Mufuna ukumbulala umuntu ngenkemba uyakwenza lokho. Uthi kuJesu, ningasho ukuthi ngize ukuletha ukuthula emhlabeni, angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Kanjani na? Okokuqala, inkemba izwi likaNkulunkulu. Inkemba izwi likaNkulunkulu. Into yokuqala ufuna si-understand le. uJesu ulethe inkemba. Izwi likaNkulunkulu kwababhubhayo liwukufa, liyabulala, inkemba ebulalayo. Izwi likaNkulunkulu liyasika, lahlukanise. Lisho njalo lapha kumaHebheru 4 verse 12. Lahlukanise umoya nomphefumulo, umkantsha namalunga. Mina ngisho izwi likaNkulunkulu. Lahlulela imicabango nezizindlo. Ngoba kukho kusithekile kuyo ngekho ba ngisho izwi likaNkulunkulu. Uthi kakalethanga ukuthula, ulethe izwi. Ile nkemba ezoletha ukuthula hayi yena. Yena akalethile ukuthula, uletha inkemba. Kodwa le nkemba masivumela isebenze, ihlukanise umuntu nesono, kuzoba nokuthula. Right, asiqhubeke. Uthi ke yebo ngize ukuphambanisa umuntu noyise. Umuntu bani indodana, abantu besilisa babizwa ngabantu ngokweBhayibheli. Zohlonisa umuntu noyise. Uxolo. Kanjani na? Angithi leli izwi leli. Yenze example. Uzothi uma eliphila umfana esindiswa. Athi ubaba mfana wami, awungisize phela usixhase. Senzela umkhulu wakho la umsebenzi. Athi umfana ngisakwazi ukuxhasa. Izwi alengivumeli. Yalizwa? Athukuthela uyise amxoshe ekhaya. Yini na akabengalethile ukuthula uJesu, letha inkemba yokwahlukanisa. Iyehlukanisa umkhonto nesixhanti. Yabona ke mayisihlukanise, mayisenze nje selenze nje izwi, seliyinkemba ehlukanisayo. Mhlawumbe ubaba usindisiwe. Ngake ngezwe isitori esibhlungu ngelinye ilanga. Baba wasindiswa. Afika amadodana athi abhedelwa izinto. Mabehamba abantu kuthiwa hayi kufuna benze umsebenzi. Babuya bathi baba senze umsebenzi, ubaba ngwenza umsebenzi. Sengisindisiwe. Balanda isiqalekisa abafana bamhlaba ngempama uyise wabo bamshaya. Bethi bazama ukumphoqa. Kanti ngeke umphoqa umuntu umizwi selingenile. Ngoba liyini izwi liyimbewu. Imbewu engabuniwe, imbewu emiyo njalo. uJesu lethele onkemba ke. Bahlukana madodana noyise ngoba inkemba isifikile, izwi selifikile. Uma ethi ke angilethile ukuthula, ngilethe emhlabeni inkemba. Iyona le nkemba ezokwenza kube nokuthula. Hayi yena. Izwi masilenza soba nokuthula. Kodwa masingalenzi sizohlukana. Ngoba inkemba le eyizwi likaNkulunkulu. Yebo ngizokuphambanisa umuntu noyise, athi nendodakazi nonina, nomalokazana noninazala.
uthola ukuthi umalokazana akazwani noninazala ngoba oyedwa wabo uphethe inkemba, oyedwa wabo uphethe izwi, ongaliphethe izwi uphethe amadimoni. Athi mayikhuluma uphethe izwi felisike kabili amadimoni agqabhe. Athi omunye komunye umamezala akalungile nomamezala athi umakoti akalungile. Kanti hayi ngoba engalungile uphethe inkemba. Uphethe inkemba. Webafowethu sinikwe inkemba masinika izwi. Inkemba le. Kodwa yazi ukuthi izokuhlukanisa nehlobo zakho. Le nkemba engikhuluma ngayo yahlukanisa uAbraham nomndeni wakhe. Yahlukanisa uAbraham nehlobo zakhe. Yahlukanisa uAbraham nezwe lakubo ngesikhathi ethi uJehova kuyena, Abraham phuma ezweni lakini. Kwakuyizwi lelo. Phuma ezweni lakini. Angazi noma uyalizwa nizwi. Mina ngikhuluma ngezwi elihlukanisayo, ngezwi eliyinkemba ebukhali ngaphezulu kwenkemba esikanhlangothi zombili emhlabeni. Funda amaHebheru 4:12. Mina ngiphethe izwi. Ayisiphethe izwi bafowethu. Izwi lihlaba lahlukanise. Izwi liyawenza umsebenzi. Sikhuluma ngezwi elenza umsebenzi. Linjani wena uliphethe? Uphethe liphi wena? Liyawenza umsebenzi oliphethe? Phathi izwi elenza umsebenzi. Bengifuna ukufundisisa leli verse. amaHebheru 4:12. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile. Alifile liyaphila. Linamandla. Linamandla. Libukhali lona lelizwi kunezinkemba zonke ezisikanhlangothi zombili. Ngoba lihlaba kuze kwahlukanisa umphefumulo nomoya, amalungu nomkantsha, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo. Futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe esiyakuzilanda kuye ngakho. Mina ngisho izwi. Uthi kuJesu, hayi, angilethile ukuthula emhlabeni. Angilethile ukuthula. Angizange ukuletha ukuthula kepha inkemba. Le nkemba yenzani? Ngize ukuphambanisa umuntu noyise, ndodakazi nonina nomalokazana noninazala. Abesethi nezitha zomuntu kuyakuba ngabendlu yakhe. Kudalwa izwi lokho. Kudalwa inkemba lokho. Izitha zomuntu kuyoba ngabendlu yakhe. Ngoba uma bengalenzi izwi bonke, izwi libukhali, it will just cut through the family. Lihlukanise phakathi. Mina ngikhuluma ngezwi. Abesethi-ke lasithinte khona izolo, uthanda uyise nonina kunami kangifanele ngoba uzoneglect izwi, ashintsha athanda afaka uthando bese izwi lingasebenzi. Othanda uyise nonina kunami kangifanele, nothanda indodana noma indodakazi kunami akangifanele. Bafowethu asiphileni izwi. Lingathambi izwi mase liyehlutsheni. Kungashiwo isisho sesingisi esithi blood is thicker than water. No. Whether isihlobo noma kusona, izwi likaNkulunkulu liyapenetrate, liyahlukanisa, liyasika. Mina ngisho izwi likaNkulunkulu. Alamukeli ukungcola. Alikwamukeli ukubheda. Alikwamukeli okungalungile. Irregardless ukuthi kuqhamuka kubani. Akunandaba ukuthi kwenziwe ubani. Kodwa ungalungile izwi likaNkulunkulu alikwamukeli. Kwenziwe umkakho alikwamukeli. Kwenziwe indoda yakho alikwamukeli. Izwi likaNkulunkulu elilethe ukuxabana kwabathanda ukuxabana, kodwa lilethe ukuthula kwabafisa ukuthula. Ileyo nto bekuthiwe ufuna ngiyenze ngisho, singadluli nje umuntu egcina ezwe ukuthi uJesu uthi akalethanga ukuthula ulethe inkemba. Umuzozagqoma ukuthi uJesu onjani olethe inkemba, ngibaleke. Cha, hayi ngoba elethe inkemba per se, ulethe izwi lakhe eliyinkemba. Uma selingenile, hayi mina ngisho uma lingenile ngempela umuntu esindiswe ngempela, limhlukanisa nezinto, limhlukanisa nezihlobo, limhlukanise noyise, limhlukanise nonina, limhlukanise nendodana,
limhlonise indodakazi. Mina ngisho izwi likaNkulunkulu, izwi eligijima ngaphezu kombane, ngisho izwi elidabula umlilo, ngisho izwi elidabula amanzi, ngisho izwi likaNkulunkulu, ngisho izwi eliphilile, linamandla, libukhali kunazo zonke inkemba ezikanhlangothi zombili. Ngiyabonga. Masiguqe sikhuleke. Ileyo nto ebisalile izolo, kodwa futhi bengesona isikhathi sayizolo, ngoba besigqile laphaya ukuthi nongathabathi isiphambano sakhe alandela inkosi akayifanele. Ithi inkosi akangifanele lo muntu. So uyathanda uthandi, thabathi isiphambano sakho umlandele. Musuthi usayovalelisa, musuthi usayongcwaba, mlandele, ngoba uma ungakwenzi lokho uthi awumfanele. Sizofundisa imanga namhlanje. Khona abantu abangamfanele uJesu. Hey bakithi, khona abangamfanele ngoba bafuna ukuhlukana nezinto, abafuna ukuphuma ezweni lakubo njengo-Abraham, aphume ezihlotsheni zakhe, aphume endlini kayise, akafuni ukuphuma. So uthi uJesu lo muntu akangifanele, ngoba ukungaphumi kwakho kungayenzi intando kaNkulunkulu. Kufuna uphuma uthi gelekeqe uyenze intando kaNkulunkulu. Intando kaNkulunkulu yilokhu kuba ukholwe uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Indodana noNkulunkulu Moya Ongcwele. Intando kaNkulunkulu leyo. Hayi, angiguqe ngikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ukhumbuleke ukuthi ngitheni ngasekuqaleni kwenkonzo ngokuthumela ama-messages. Ngisazoyenza-ke into official, sengithi-ke abantu abathumele, ngoba njengamanje ongikhuluma nawe avulwe onke amafoni manje, ayikho evaliwe, kodwa bazowavala ngoba bawamakile. So-ke ngithi-ke ngcono senze njani, singabe sisafaka abantu ngokuthi abangeniswe babonise bantu. Baletheni sebezozingenela bona nge-invite. Angithi mina ngiyalinganisa uzoletha abantu abawu-10 ngifake i-invite eyodwa. Unlike ukuthi ngizofaka abantu abawu-10 bahlangane naso abantu ababili nokabani oyedwa bethine beza ku-40 50. Yilento kabangayifuni manje. Angazi ukuthi inkinga yabi usathane nje kahle kahle ovusa lento ukuthi abantu abangangeni alingakhuli ikhaya lezo. So-ke njengamanje abantu sebezoyingenela, okwami uku-approve. Umuntu uma engena kuyofika kusho ukuthi waiting for admin. Mina kwami ngiya-approve ngoba usumlethile. Uma ungamlethile ngeke ngi-approve. Angizoyi-approve inamba engenagama, ngizo-approve inamba enegama nesibongo, ngoba kuseviwe yimina la. Imina engiseve igama nesibongo, hayi wena. Wena uthumela inamba, uzobhala phela abantu igama labo nakho konke njengoba kade wenza nje. Mina esikhundleni ukuthi ngibafake ngizobaseva kuma-contacts. Ukuseva contact usuke ungasave WhatsApp. So WhatsApp akazungena, akazukwazi ukuthi khona into engibasevile. Bazothi uma sebeyingenela bese belinka naleya ndawo engiyisevile bese yavela amagama abo. Ake sizame kanjalo-ke sibone futhi ukuthi akusiniki inkinga. Uma kungasiniki sizoqhubeka kanjalo. uNkulunkulu anibusise endaweni zonke ubabonise bandi. Uyavalelisa ukuthi asikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyakubonga ngakho konke osenzele khona. Ngiyacela-ke uNkulunkulu wami ukuthi uqhubeke wenze umsebenzi kulona loyo oyimisele ngokuyezulwini. Siyazi bakhona abangazimisele, kodwa-ke Nkosi, labo obalobile encwadini yakho, labo Nkosi obadalele ifa lakho, labo Nkosi obabumbile, wababumbela inkazimulo yakho, balondoloze ubagcine uzubavuse ngosuku lokugcina. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Ngitizelele amanye ama-messages awekho, asithumeli lutho, asibhukhi, asenzi lutho. Sithumela abantu kuphela. Njoba kuyi-weekend sithumela abantu kuphela, sengishilo sizobenza kanjani, bese kuthi ngesonto kusasa kugcinwe inkosi abefundisi bazongilethela ama-report abo. Kodwa thina abanye asizothumela lutho nakusasa ngesonto.
uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande uthi ube nentambama enhle.